Isambulo sesibili. Kuyo ingelosi yebandla lase-Efesu loba ukuthi, nakhu akushoyo ophethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, ohamba phakathi kwezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide, uthi, ngiyayazi imisebenzi yakho, nemizamo yakho, nokubekezela kwakho, nokuthi kawunakubamela ababi, wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesibo, wabafumana beqamba amanga, unokubekezela, wakhuthazela ngenxa yegama lami, kawukhathalanga. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala, ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. Uma kungenjalo, ngiyeza kuwe, ngilususe uthi lwesibane sakho endaweni yalo, uma ungaphenduki. Kepha unalokhu ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikolawu engiyizondayo nami. Onendlebe makezwe lokho akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika ukuba adle kuwo umuthi wokuphila osepharadisi likaNkulunkulu. Nakuyo ingelosi yebandla laseSmirna loba ukuthi, nakhu akushoyo owokuqala nowokugcina, owayefile kepha osephila, uthi, ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kanti ucebile, nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo, kodwa beyisinagoge likaSathane. Ungesabi lokho oza kuhlupheka ngakho. Bheka, uSathane uza kuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe, futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Thembeka kuze kube sekufeni, ngokunika umqhele wokuphila. Onendlebe makezwe lokho akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Nakuyo ingelosi yebandla lasePhegamu loba ukuthi, nakhu akushoyo onenkemba ebukhali esika nhlangothi zombili, uthi, ngiyazi lapho wakhe khona, lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane, nokho ulibambisisile igama lami, kawuphikanga inkolo yami, nasemihleni ka-Antipase, ufakazi wami, othembekayo wami, owabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Nokho kukhona okuyingcosana enginakho ngawe, ngokuba unabo lapho ababambisisa isifundiso sikaBalami owafundisa uBalaki ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba badle okuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Futhi-ke nawe unabo ababambisisa isifundiso samaNikolawu ngokunjalo. Ngakho-ke phenduka, uma kungenjalo, ngiyeza kuwe masinyane, ngiyakulwa nabo ngenkemba yomlomo wami. Onendlebe makezwe lokho akushoyo uMoya emabandleni. Onqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo, ngimuphe itshe elimhlophe, nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa muntu, ngolamukelayo kuphela. Nakuyo ingelosi yebandla laseThiyathira loba ukuthi, nakhu ekushoyo indodana kaNkulunkulu enamehlo anjengamalangabi omlilo, nezinyawo zayo zifana nethusi elikhazimulayo, ithi, ngiyayazi imisebenzi yakho, nothando, nokukholwa, nokukhonza, nokubekezela kwakho, nokuthi imisebenzi yakho yokugcina miningi kuneyokuqala. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezabeli ozisho ukuthi ungumprofethikazi, afundise, adukise izinceku zami ukuba zifebe, zidle okuhlatshelwe izithombe, ngamnika isikhathi sokuba aphenduke, kepha kavumi ukuphenduka ekufebeni kwakhe. Bheka, ngiyamphonsa embhedeni, nabaphinga naye ngibaphonsa ekuhluphekeni okukhulu. Uma bengaphenduki emisebenzini yakhe, ngiyakubulala abantwana bakhe ngokufa. Amabandla onke ayakwazi ukuthi nginguye ophenya izinso nezinhliziyo, futhi ngiyakumnika yilowo nalowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. Kodwa ngithi kinina eniseleyo eThiyathira, nonke eningenaso lesi sifundiso, eningakwaziyo okujulileyo kukaSathane, njengabakushoyo, kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo, kepha lokho eninakho, kubambisiseni ngize ngifike. Onqobayo nogcina imisebenzi yami kuze kube sekupheleni lowo, ngiyakumnika amandla phezu kwezizwe, uyakuzibusa ngentonga yensimbi, ziphahlazwe, njengezitsha ezibunjiweyo, njengalokhu nami ngamukelisiwe nguBaba, futhi ngiyakumnika inkanyezi yokusa.
Onendlebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni.